I know people there, emakhaya, emafonini there, phones, hello people, I love you, people there, emakhaya, home sweet, bafana, the right, azo bafana, siphongo ntwana yami, khamba kahle, right, hey, hey, eish, nayi lento iyaphakama people, lento ine-order phela, very seke yalakhala, ma-ika. Oh, Drizzle, my cat, bite, ifa, ayefe, sika, by ila. Mike, very indaba zakho mfowethu namhlanje, bafo. Awu. Azis. Ma. Uthi umuntu wangaphakathi ngikutshela ukuthi ngibona yo. Ngibona into eyisipho kuwe mfowethu ezayo kodwa izingaphelele. Mangibuza umuntu wangaphakathi why izingaphelele athi hayibo. Yo. Ithi lento izingaphelele lento ngoba usebumnyameni usemanyaleni. Oh. Hey. Manyala. Sebumnyameni. Khona into kumele uyithole ngoba kodwa manje ngeke uyithole iphelele ngoba usemanyaleni sengiyazi ke mina vele semanyaleni. Oh. Ay, Drizzle my. Ilakha ita banamas ayakha. Mangibuza umuntu ongaphakathi uthi ayibo. Ubhuti wami ngaze ngatholi ishandisi lena manje ngoba semnyameni kanze njani. Athi umuntu wangaphakathi musukuphapha ngikhuluma nawe. Sorry, angiphoxa. Oh. Yaphoxa manje. Oh. Khuluma nami mkhulu. Uyayazi lento engikhulunywa umuntu wangaphakathi. Yeah, next month ilento ibirthday yami. So khona uthena uzongithengela i-iPhone 15. So I'm sure umuntu wangaphakathi ubona le aphula elunyiwe. Into engaphelelanga. Yakuse April. Hey, uyisidinde somuntu. Yazi ukuthi usilima wena. Hey. Okay. Imali nje khulunywa ngayo la ukuthi wena sidididi ngeke usathola imali uyithola ngeke isangena ngendlela ebeyingena ngayo uzokhuluma ama-iPhone ongayazi nokuthi spell igama le-iPhone uthi ayi wazi nge-iPhone wena. Okay. Hey. People, it's so sad. So sad. Umuntu uyathola message ukuthi impilo zakhe ziyabheda ukhuluma ngema-iPhone. Umuntu waphakathi ukhuluma ngemali ukuthi wena imali le beyingena ngayo ngeke isangena timtimo man. Awumbuza ukuthi wayengakuphi imali wena. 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 Hey, hlala ngengozi. Thana my father. Ungadadi ke. Ungadadi. Isho lento nge-energy. Ungadadi. Udene njengamanje. Thana my father. I come before you in front of you this morning into you. Before your stone, your throne, lifting my feet up, lifting my hands up into your cause. Ish. Yeah. I know you. They are befundis, my father. I see, yeah. Okay. Yeah, my father. Okay.
Ilento umuntu hey, oh bangifist ikhala manje shasha nugget nje jalapeno. Oh, Kendrick. Hey, phakeme lento. People iphakeme lento. People there emakhaya. Uma umuntu ezokunika isiprofetho singenayo i-solution. Shiya phansi lonto. Ungangitshela ukuthi i-ID number yami ithi. Ngitshele ukuthi izowuthola kanjani umsebenzi leyo ID. Ungangitshela ukuthi efrijini lami kuno-ayonisi namanzi esigubhu. Ngitshele ukuthi izocala kanjani igroza lapha nama-Nando's. Tshele mawuqeda ukubona iy'nkinga zami nginika i-solution ngoba isiprofetho esingenayo i-solution si-useless. Ungitshela ukuthi ngiyahlupheka. I know. Ngicabanga ukuthi khona umuntu osenkingeni ongekazi ukuthi usenkingeni. Help! Hayi. Uma ungiprofetha nginike isixazululo sale nkinga engibhekene nayo. Ungangitsheli nje just for fun. Wena ungitshelela ukuthi kushuthi wena uzo-Chinese i-gift yakho kimi. Uzongibona, uzongitshengisa ukuthi uyakwazi ukubona iy'nkinga zami. Ma ungiprofetha. Ma ungiprofetha ilapha. Tshele ne-solution. Ayithi uyabona-ke ukuthi nginenkinga nguthola umsebenzi. Yini i-solution? So ubonile i-onion efrijini, so what? Uhlangana ayengizwa. I-solution yini? Njengamanje ke brother ke njengoba umuntu wangaphakathi ephakeme walokhuza. Ngayibona inkinga yakho. Kusengiza ne-solution ke manje. Oh, khuluma mama. Uthi umuntu wangaphakathi thatha idokhuza. Imali ebank i-2000 ungayitransfer uze nayo la studio ungakhulumi mafika ungakhulumisa umuntu ufike uyinika ubhuti wakho ezandleni hayi ngamane ngihlale ebumnyameni ngiyohlala emanyaleni right hayi right amanyala ngizama ukuyilokhuza ngizoyithatha mina yise le. Hayi ngiright tshela umuntu wangaphakathi ngiright emanyaleni hlulekile. Mana welokhuza wenzani Wednesday abo 12 khona uzobhizi ngabo Wednesday ngabo 12 khona into uzobhizi. Hayi angenzi lutho. No. Yeah man bengifuna silokhuza. Silwe. Oh, nice. Ngifuna silokhuza sidlulise lo mcimbi lo. Yeah, yenza Monday. I-good Wednesday. Senze Monday. Hey, uyazi ubulima ngathi gift. Akuba isilimo ngathi gift kahle. Sengiqala ukusola ukuthi ngathi ubulima i-gift. Muzibe sile ngizobe ngibhizi kade ngibhizi sanje ngizobe nginebhabhalazi Monday ufuna ukudokhuza Monday. Hayi man i-thinking capacity yakho is not lokhuzana man straight, you know. It seems like it's lokhuza, it's working lokhuza in the other side, you know what I'm saying. You know me. Don't know. Don't pursue far from getting into the conclusion into what we're talking about here. Because what I'm talking about is the fight. You know, so much you going around chacharach, you know, you're trying to be smart. No me turn on the show. Angitholi manje ubhizi sidlulise lo mcimbi. Sidlulise lo kumele wenzeke Wednesday sidlulise manje. Busy.
If his dinner was a person, what?